Yena mfuzane. Ngithini? Hoyibo. Letha la. Hoyibo. Yebo sawubona. Njani? Kuyaphila unjani? Ngiyaphila. Good. Yeah. Uyibo. Njani? Kuhle. Ngiyaphila. Saxokubuza ngamthola uTsanela. Awuye lo. Bengihambele kuyena. Qoshile Yiwe bodi. Ngihambile nala endleleni ngathi ukuthola la ebafaneni abanenhliziyo enhle. Sholi. Ngiyabona into engithola umthobongane. Eyawutsha. Uye. Imolo nyama. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. My past. Umfowabo kabani ke lo seqhamuka sengihlisela unqeno kanje? Unganayi kakhulu umnumzane. Saphinde sibone. Kodwa ke bengumuntu ofuna umsebenzi. Njengemanager ngithe angiqale kuwe before ngemsebenzini wakho. Udlule ushiye i-CV e-reception. Umnumzana inkinga kakhulu yona ngiyiphethe umnumzana. Hayi, yabukekile. Unayo criminal record? Umnumzana mina. Yazi le class baqasha abantu abane-criminal record. Umnumzana ngwangithi afana nomuntu ongenayo. Kwawa self defense lengayenza. Self defense kanjani? Lo mbhemu ngamnquma izandla ngangifuna ukuthi abantwana bakhe babone ukuthi kunjani ukuba nobaba ongasebenzi. Lokho ngeke ngisakwenza ke. Ngizasebenzisa nje lethuluzi lami ukugwaza izinqa zomfazi wendoda engincisha umsebenzi. Kwaye leyo ndoda leyo ngiyisikobhozo. Manje ngisabisa yini? Cha webhuti angikusabisi. Cha benginesifiso somsebenzi. Bengingeza nini emsebenzini? Ngiyaqala ngifonela umlungu. Ukhumbuleke wendoda ukuthi ukuphepha kwezinqa zomfazi wendoda ulele kuyo. Kanti nobhozo bendoda baphephuswa izinqumo zendoda. Sengilindele ikholile webhuti. Awukhali ngikhayisa isitifu la wempilo. Cha bhuti ngiyabonga. Hayi. So yosala kahle ke webhuti. Good.